Ngibingelela bazalwane, gameni lenkosi uJesu Kristu. Leli izwi lenkosi olilaleleyo futhi olibukelayo. Lapho khona sishumayela siphinde sihlole imibhalo. Njengokusho kukaJesu uma bemphikisa ukuthi usebenzela uNkulunkulu, uthi abantu abahlole imibhalo ngokuba kuyona bathi banokuphila okuphakade futhi iyona efakaza ngaye. Ngoba yini abantu mebengaqondi izinto zikamoya bahlulela ngokwenyama. So imisebenzi kaNkulunkulu ifakazelwa ngokomoya nangeqiniso. So kulabo abakhonzayo nabakholwayo bakhuleka kuNkulunkulu ngokomoya nangokweqiniso. So namanje siyambonga uNkulunkulu ngethuba lokuthi sikwazi ukuthi sixhumane kungekona ukuhlakanipha kwethu kepha umusa wakhe. Sithatha lethuba leli sithi labo abafuna ukubhabhadiswa nalabo abafuna ukusithulela ubufakazi. Uma unobufakazi ungasithumelela imininingwane yakho noma imeseji noma umyalezo kwi-email address izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number sixhumeka ka-WhatsApp noma usifonele ngqo kuyona inombolo ithi 066 566 9245. Lapho khona ungakwazi ukuthi usixhume sikwazi ukuxhumana mayelana nezidingo nqangi ezingavela. Ngakho-ke sizohlala phezu kwendaba. Into engifuna siyibheke namhlanje imayelana nombuso kaNkulunkulu. Umbuso kaNkulunkulu. Uthi umbhalo, funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, izinto esizifunayo lezo. So uNkulunkulu into asithembisa yona ukuthi uma sifuna siza kufumana, uma singqongqoza siza kuvulelwa, uma sicela siza kuphiwa. Akakhulumi-ke ngokudla noma ngemali noma ngey'ngubo zokugqoka-ke manje. Usekhuluma-ke ngombuso kaNkulunkulu uma singqongqoza khona embusweni wakhe uyakusivulela. Uma sicela uyakusipha. Futhi uma sifuna siyothola. Manje uma esethi-ke funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Into yokuqala nje umuntu osethi uyakholwa akafuni okwakhe ukulunga, ufuna ukulunga kukaNkulunkulu. So uma ngifuna ukulunga kwaNkulunkulu ilapho khona-ke sekuthiwa angihlole khona imibhalo. Uma ngihlola imibhalo ngokukamoya, uma ngicelile njengoba sikhuluma ngokucela uphiwe, siphinde sikhulume ngokufuna ufumane, siphinde sikhulume ngokungqongqoza uvulelwe. Embusweni kaNkulunkulu kuyacelwa, kuyafunwa, kuyangqongqozwa and futhi kuyalindwa. Embusweni kaNkulunkulu akwenzeki izinto ngokuthanda kwethu, ngokuba sithi uma sesikholwa sithi angisaziphileli mina, sengiphilela bani? uNkulunkulu. Sengiphilela bani? uJesu. Ngakho-ke uthi uJesu ningakhathazeki ukuthi nizolala kuphi noma nizodlani noma nizogqokani ukwembatha. Uthi lezo zinto lezo ziyizidingo zethu kepha singakhathazeki ngazo. Singakhathazeki ngazo. Siphila emhlabeni lapho khona kufanele ube nemali, usebenze, ufeze izidingo nqangi zakho, bese ukwazi nawe futhi ukuthi uziphilise. So usho ukuthini uJesu methi singakhathazeki? Usho ukuthini singakhathazeki uma kuwukuthi sithi emhlabeni sidinga lezi zinto? Kepha uthi ifunani umbuso kaNkulunkulu qala nokulunga kwakhe bese zonke lezi zinto ziyakunezezelwa. Akukho akushiye ngaphandle athi singakwenzi. Uthi qalani ngokuthize, lokho kunye kuyeza ngaphezulu. Uthi uma siqala ngalokhu kwasemhlabeni, masizibekela ingcebo lemhlabeni, sifuna ukuba bahle lemhlabeni, sifuna ukuba izigwili kakhulu emhlabeni, uma siba nomona lemhlabeni, uthi la emhlabeni konke kuyadlula.
uthi uma sizibekela ingcebo lemhlabeni kunamasela kuyabola. So lezi zinto uyasicacisela ukuthi masibeka ithemba kulezi zinto lezi zinto nje kunezinto eziningi ezenzakalayo. Kuyantshontshwa, kuyagqekezwa, kuyabulawana, kuyathakathwana, bathwele, yabo. So ngiveza ini lento yokuthi umbuso kaNkuluNkulu akafuni wena ukuthi uze ngokuhlakanipha kwakho. Ufuna wena uze ngokungazi kwakho. Yabona uma ngithatha inkomishi egcwele ngithi ngifuna ukuyifaka ukuthela kuyona ngichitha isikhathi ngiyamosha ngoba ngithatha inkomishi egcwele ngizothela kuyona ngithi ngifuna ukugcwalisa kuvele kugcwele. So konke lokho engizokuthela kuzoba nje i-mix masala into ezochitheka. Gcine nje kuyinto embi. So uma ke ufuna ukugcwalisa inkomishi ufuna uqale uyichithe bese ke uyathela ke lokho ufuna ukukufaka. So ngalokho ngiveza ukuthi uma siza uNkulunkulu thina siyazikhohlwa sizilibale futhi uma kuwukuthi ugqokile angikhulumi ngogqoka nje sengikhuluma ngokugqoka ke lokhu kwesono uyamkhumula umuntu wesono uzombatha umuntu kamoya umuntu ukuphila okuphakade uzombatha uKristu. So ingakho kuthiwa funani umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe. So uma sifuna umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe siza kuyena singabantu abangenakho ukuqonda. Awuzi uNkulunkulu nokuqonda. Uthi kwincwadi yaseKorinte ubamba abahlakaniphile ehlakaniphe kwabo. So mina ukuze ngifunde bekumele ngibe umuntu ongazi lutho ngoba ukwazi ukufundisa umuntu owazi konke. So uma ngifuna umbuso kaNkuluNkulu ke ilapho khona ke sengiqala ngivula iBhayibheli. Ngilifunde iBhayibheli, ngifundiswe ngeBhayibheli, ngichasiselwe ngambulelwe ngezwi likaNkuluNkulu. Kuthi uma sekuchazekwe konke ke bese ke kuyambuleka kube khona ukuqonda ngokuba yini sengiyawufuna umbuso wakhe. Nami ubufakazi bami ngacela uNkulunkulu ngoba nami ungitholile uNkulunkulu ngingazi lutho ngingenakho ukuqonda kepha uNkulunkulu wangenzela umusa. Namhlanje sengimkhonza ngokumazi ngokomoya nangeqiniso ngoba yini ngithuntuthile ngachitha konke lokho bengithi ngiyakwazi. Akusho ukuthi yonke into oyaziyo uma uza uNkulunkulu ngeke usayazi, no. Konke lokhu nje uthi uyakwazi ukubeka eceleni uzofunda okusha. Okunye kwakho lokho okusha ozokufunda kuzosiza ukuthi kugezeke insila yalezi zinto lezi osuthi wena uyazazi bese uqale ufuna ukuzikhumula lezo zinto lezo zingasaba ingxenye yempilo yakho. Ilapho khona ke kuthiwa umuntu uyahlanjululwa zigezwe izono zakhe ngokuba isono into oyaziyo akuyona into ukuthi mhlawumbe wabulala umuntu ngo-1922 awubulala umuntu zonke izinsuku wabulala umuntu isono leso wasenza sakwadlula. Ezinye izono azifani nalesa sono. So uma kuwukuthi uNkulunkulu uyakuvezela ububi bokuchitha igazi ilapho khona uvuma ukuthi yo Nkosi cha ngiyabona isono sami sokuchitha igazi ngiyasivuma ngicela ungigeze inhliziyo yami ungithethelele nami ngithethelele bonke abangonileyo futhi umlomo wami ugeze ngoba kusuka enhliziyweni ukugezwa kwami nomlomo wami ugeze ngize ngaphimisela ukufa ngomlomo wami. Okusho ukuthi manje izwi likaNkulunkulu selenza lento ekuthiwa ukuhlanzeka ngaphakathi kuwena ngaphandle kokuthatha amanzi ukuthi ufakwe noma uwaphuze. No, ungawaphuza amanzi ungakudla ukudla kungcolisi. Uyasho uJesu ukuthi akubona okungena emlomeni okungcolisa umuntu kepha izinto ezisuka ngaphakathi enhliziyweni ngokuba enhliziyweni uthi kugcwele ukungcola, ubufebe, ubusela, ukuntshontsha, amanga, ukubulala, ukuphinga,
uthi yizona-ke izinto ezingcolisa umuntu lezo. Kepha ukudla ngezandla ezingageziwe njengoba besho abanye bethi kwenziwa yini abafundi bakho badle bangagcini usuku labantu abadala. Inkinga yethu sigcwele imfundiso zabantu abadala. uJesu futhi angaloke ephikisana nazo. Uthi-ke ayikho inkinga ngokugcina iy'mfundiso zobaba benu, kepha uNkulunkulu nithini ngaye? Thini ngoNkulunkulu? Uthi asikwazi ukuthatha imithetho yobaba nemiyalelo yabo siyenze ibe ngaphezulu komyalelo kabani? KaNkulunkulu. Uyayizwa loo nto leyo? Awukwazi ukuthatha umyalelo wobaba bakho nokhokho bakho. Akuphikwa okhokho bakho mekuthi mina ngwakaZondi nguko kwakhona uZondi. Unondaba babekhona oGagashi, oHlabeshile, oLuqo, oGemase. Kepha lokho akwenzi ukuthi mebeshiya umyalelo sebe uNkulunkulu bami. Uma umyalelo wabo uphambana nomyalelo kaNkulunkulu, ngizoshiya wabo ngithathe kaNkulunkulu. Ngokuba yini? Ngikhetha ukuphila, sengiyakhetha phela. Uma kuthiwa uJesu uthi angizange emhlabeni, uthi angizange emhlabeni kepha ukuzoletha inkemba, ngize ngenkemba ukuzokwahlukanisa umama indodakazi yabo babezala. Uthi kusho ukuthi khona abantu ekumele bakhethe impilo efunwa uNkulunkulu. Bazofuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwabo. Bese kuthi laba abasemndenini ngenxa ukuthi kunemfundiso zobaba bafuna sigcine zona. Bese kuba khona lento ekuthiwa ukuclash, ukushayisana. Bese kuthi laba bakwenyama bazonde laba bakamoya, ngoba laba bakamoya abasazi hoyi, abasafuni ukuzifaka nokuzibandakanya kule misebenzi le nemiyalelo yokhokho ephambene nomyalelo kaNkulunkulu. Okhokho mabekhuluma into eqondile nje ukuthi angihambe ngolobola, ngithathe umfazi, ngihambe ngosebenza, angikho inkinga lapho, kufanele vele. Kepha okhokho uma bethi faka isiphandla mfana, gcaba mfana, faka intambo esinqeni mfana, yabona, bethela, ngeke, ngoba sengikuJesu, sengibethelwe, senginomqhele, angisadingi ukuthi ngiphinde ngenze izinto ezongiphambanisa nani nomyalelo kaNkulunkulu, ngoba senginoNkulunkulu manje onginika umyalelo wokuphila. So with that siveza ukuthi uNkulunkulu uyedwa and yena yedwa osiphathela ukuphila. Uma sifuna yena size kuyena ngokuzithoba sizofuna ukulunga kwakhe. Abantu-ke bacabanga ukuthi umbuso kaNkulunkulu ingoba naso ezulwini noma ukwezulwini. Cha. Mawufunda incwadi yaLuka sahluko 17 lapho khona abaFarisi nabaSadusi bebuza uJesu ukuthi umbuso kaNkulunkulu ubonakala kanjani besusa. Umbuso kaNkulunkulu ubonakala kanjani besusa. Uthi uJesu umbuso kaNkulunkulu akuyona into ongayibheka uyibone iza laphaya, kepha ingaphakathi kwena. Ukuthi iqiniso. Iqiniso ekumele silazi. Ilona elumbuso. uNkulunkulu uyiqiniso, uthi uyindlela neqiniso. So ngifuna ini? Iqiniso. Uthi uJesu lowo indodana yomuntu emkhululileyo uyakhululwa, ngokukhululekileyo. Abantu balifuna iqiniso. Balifuna iqiniso, bafuna ukutshelwa izinto ezobajabulisa, bafuna ukuhlanganyela nabantu abazoba sengazi ukuthi basembusweni kaNkulunkulu ngoba naku bahlangene ngale ndlela le abahlangene ngayo efunwa yibona. Mekuthiwa sihlola imibhalo, abantu abafuni ukuhlola imibhalo, bayaqala bakhale bathi uyasahlulela, awufundisi ngothando. uJesu mefika ufika atshela abantu iqiniso. Uthando uyiqiniso. Uma ukuthi ngiyakuthanda, kufanele ngikutshela iqiniso.
Uma ngikuzonda ngizokutshela lento ofuna ukuyizwa. Uthi uJesu uma impumputhe ihola enye impumputhe zombili ziyaphansi eweni. So ngiyakugwema ukuba umlandeli wempumputhe futhi ngiyacela enkosini ukuthi ngingabi impumputhe ukuze abalandela mina siya kuJesu bangalandeli impumputhe. Ukuhlupheka kwale emhlabeni okwesikhashana kuyadlula, kepha umbuso kaNkulunkulu awudluli. Yingakho athi uJesu-ke kuyakudlula izulu nomhlaba, kepha akukho nelodwa igama elikhona la encwadini nasemthethweni eliyakudlula ngaphambi kokuthi kwenzeke konke. Uthi asiqaphele ukulunga kwethu kungafani nokwabaFarisi, kepha kudlule kwabaFarisi. Ngoba abaFarisi bona ukulunga kwabo bakulinganisa nabanye abantu. Thina ukulunga kwethu ingoba sibheka ukungcola kwethu. Sibheke ukuthi uNkulunkulu uthini ngokungcola kwethu. Sivuma amacala ethu. Uma ngishumayela ngichazela abantu ngombuso kaNkulunkulu, angibahluleli abantu, kepha ngibatshela ukuthi into ezosilimaza ukuze singezofinyelela eqinisweni, umoya wenkani, umoya wokungalazi izwi bese ukhulume njengokuba uthi umfundisi. Asinankinga nabafundisi benu. Thina sithi kuphela thatha iBhayibheli lakho ulivule mesikhuluma ukuze ukhulume nawe into oyibonayo. Ungathathi ivesi elilodwa. Bekuthiwa funani umbuso kaNkulunkulu nokulunga. Uma ufuna into uzinika isikhathi. Bekuthiwa ulahlekelwe. Angeke ngithi umuntu ulahlekelwe imoto. Angenza noma ngabe yini ukuze athole imoto yakhe back. Hamba emaphoyiseni uhamba uyazifunela yena. Ufuna imkhondo ngoba yini uyayifuna le nkomo yakhe noma imoto yakhe. Kanjalo-ke nombuso kaNkulunkulu dela konke. Ngakho uJesu athi-ke uma indoda ithola umhlaba onothileyo ihambe iyodayisa konke enakho ibuye izothenga legugu lomhlaba. Nami ngifuna umbuso kaNkulunkulu. Kuningi engikudelayo lengikudelile ngenxa yombuso kaNkulunkulu. Angiziqhakambisi namanje angisho ukuthi hayi mina ngingcwele no. Ngisendleleni ithi incwadi lapha kwabaseRoma sahluko 8 ithi-ke ngoba kuthiwa sifaniswa nezimvu ezakuhlatshwa usuku lonke siyabulawa. Kubulawa lento le ngaphakathi. Ingakho athi uNkulunkulu izwi kaNkulunkulu lingasuka emlomeni wakhe ekhuluma noJoshua. Athi maliphile emlomeni wakho. Udlinze ngalo. Ukusho ukuthi lento kaNkulunkulu kufuneke mase siufunela umbuso singawufuneli nje ukungena siphume. Siufunela ukuthi uhlale kuona. Umbuso uhlale eqinisweni, isisekelo seqiniso. Ungabi umuntu oncethezayo. Umuntu othembakele uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu abanjalo abazomkhonza ngokomoya nangokweqiniso. Ngoba uNkulunkulu ungumoya. Uma sikhuleka kuJesu sikhuleka kumoya kaJesu. Sikhuleki enyameni. Sikhuleka kumoya. Lo moya wehle ezulwini wangena kuJesu. Iyakutshela iBhayibheli kwincwadi yase-Efesu sahluko 4 ngofunda kahle lapha ku verse 6 kuya ku7. Ukuthi ukuthi kuthiwa wehla. Ukuthiwa wakhuphuka usho ukuthi wake wehla, weza lemhlabeni waphinde wangena ngaphansi komhlaba. Wahamba waye emphefumulweni ayibhajiwe etilongweni. Ngoshumayela ivangeli kulabo ababebhajwe ngesikhathi sikaNoah. Emva kwaloko wavuka nabanye. Yasho iBhayibheli kwincwadi yaMathewu sahluko 27. Wathi mesevuka wavuka nabanye. Wayesekhishwa abathunjiweyo wabathumbela kuyena. Wayesekhuphukela phezulu abashiya nezipho. Wathi abanye abaprofeti, wathi abanye abapostoli, wathi abanye abavangeli, wathi abanye abafundisi, wathi abanye wothisha nabelusi. Izipho lezo ongeke ukwazi ukuthi uzikhethele ngokuthanda kwena. Uyena uyabapha abantu.
So lapha endlini kaNkulunkulu mesikhuluma ngendlu kaNkulunkulu khona into abantu abayididisayo. uNkulunkulu kunento ayimisile ngokwendalo. Uthi inhloko kaKristu uNkulunkulu. Inhloko yendoda uKristu. Inhloko yowesifazane indoda. Indoda lo wesifazane udumo lwendoda. Ethi lo wesilisa umfanekiso kaNkulunkulu. NjengoJesu. Lo wesilisa incwadi leyo uzoyithola lapha kwabaseKorinte sahluko 11 kusukela kuverse 1 yonke into engisho uzofica uyifica khona. So lo wesilisa uyinhloko yesifazane angithi ayibona iorder yemvelo. Lo nto ayingiyishintshe le nto le. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wadala owesilisa nowesifazane. Leyo nto ngeke ngiyishintshe. Ngoba ngizibuka esibukweni nabazali bami mebezala mebengithola emhlabeni banginika igama lemuntu wesilisa ngoba babona ukuthi nginayitotolozi. Kanjalo nalo wesifazane ngesikhathi bemzala babona ukuthi bamnika igama bamethe igama ngokuba umuntu wesifazane. Umuntu uyazishintsha yena igama lakhe azishintshe nemvelo yakhe yena ngokuthanda kwakhe ngoba ethi uNkulunkulu lokho ongenze kona uNkulunkulu angikufuni. Ngifuna lokho okufunwa imizwa yami nenkanuko yami. Umuntu ke lowo. Lento engiyisho njengamanje ngizithola lapha kwincwadi yaseRoma. Incwadi yaseRoma kusukela kusahluko 1 around verse 20 kusukela ku verse 24 lapho. Kuyale izokutshela nje lento engiyikhuluma njengamanje. So siphika imvelo. uNkulunkulu yonke into uyenze ngohlelo lwakhe. Akwazi ukuthi uNkulunkulu wadala iqanda kuqala. uNkulunkulu wadala inkukhu okuyiyona yakwazi ukufukamela iqanda. Ngokuba kwakumele uNkulunkulu azange adale ingane wayesedala umuntu omdala. Umuntu omdala ozala ingane. Right, ngiyadlula ke lapho ngiza la kulento yeorder. Uma kuwukuthi uNkulunkulu konke ukumisile njengoba neorder yemvelo. Yabona izinkanyezi ngeke uzibone mina. Inyanga uyibona kancane ayikhanyisi kodwa nje ikhona isithunzi. Ilanga ngeke ulibone ebusuku. Yayizwa lo nto le. Kwenziwa yini? Ngokuba uNkulunkulu le nto uyihlelile ukuthi ime kanjalo. Konke ukumisile ngokwemvelo. Konke ukumisile ngokwemvelo. Angeke kuguquke lokho. Lo nto nje kumele siqonde. So nangaphakathi ke emzimbeni kaKristu ibandla kunomyalelo khona eBhayibhelini. Umyalelo not ukuthi mhlambe into engiyicabangayo noma into engiyithi ngiyayicabangela ya. Into umyalelo leyo ukuthi lokhu kuthiwe kwenze lokungakwenzi. Uma ethi uNkulunkulu ungebi akashongo ukuthi mhlambe kuzoba khona ukuzidandulela nokuthi sichazeleke ukuthi bokwebelani no. Uthi ungebi. Uthi ungafebi. Ungaphingi kusho uNkulunkulu. Hlonipha uyihlo nonyoko. Right? Umyalelo lo. So uma esefika nangaphakathi ebandleni athi ubekile abantu ngokwezikhundla zabo. Akadidekanga uNkulunkulu akukho leBhayibhelini ekuthiwa mhlamba akabuye wathi ayi uNkulunkulu bengididekile la sengiyashintsha no. Konke ukwenzile wakumisa wayesekugcwalisa okunye ukuze singabi nokudideka. Ngoba kufanele siphume emthethweni wenyama singene kukamoya. Sike emthethweni kamoya ke manje. And wona akufani nowenyama. Right. So uthi uma indoda ikhuleka ingalimbozi ikhanda. Ngoba lokho kufanele ihlazise ikhanda layo. Owesifazane uma ekhuleka akambozi ikhanda lakhe. Ngokuba uma ingalimbozile ikhanda lakhe uyalihlazisa. Ufana nokuthi ugundile. Mawukuthi ke akafuni umbozi ikhanda akagunde phela. Mawukuthi kuyihlazo ukuthi umuntu wesifazane agunde ikhanda lakhe akambozi ikhanda lakhe. Ngokuba isithunzi sakhe sisekhanda umuntu wesifazane. Isithunzi sakhe phambi kwaNkulunkulu. Abantu ke basaba ukufundisa ngalezi zinto lezi. Uma besaba ukufundisa ngalezi zinto lezi izona izinto ezibalekile lezo ezisahlukanisayo uma senza izinto zikaNkulunkulu.
Uzenza ngokuba wambulelekile noma uzenza ngoba ebandleni bathe yenze loo nto. Amabandla maningi, asiphiki, maningi amabandla. Kepha elikaKristu luhamba ngezwi futhi aliphambuki ezweni ngokuba liqaphela konke. Uthi uJesu-ke lapha kwincwadi yaMathewu sahluko 28 kusukela kuverse 16 uthi-ke wayeseza kubona uJesu wabanika umyalelo. Wathi-ke manje hambani ezizweni zonke nishumayele, nenze abafundi, nibabhabhathise, nibafundise ukuthi bagcine konke enginifundise kona. Yayizwa loo nto leyo, bafundiswe ukuthi bagcine konke. So abapostoli basifundisa izinto uJesu abavele athi abazifundise emabandleni ayezenza phambi kwabo abapostoli. Ngaleyo ndlela leyo benza imisebenzi abayithunyiwe ngqo. Umehluko uyavela ukuthi abanye bazenzela okwabo, abanye bayalandela kepha abanakho ukuqonda. And isikhathi esiningi umuntu ongenakho ukuqonda unenkani. Kukancane efundiseka, kepha umuntu ofundisekayo umuntu othobekile. Othi meyenza into ayenze ngokuthobeka, ukuthi uyafundisa kepha into ayifundisayo ayilona iqiniso ngokupheleleyo. Noma usumakuchasisela ajabule futhi-ke ukuthi hey, yazi-ke lokhu bengakubonanga. Ngoba yini? Usembusweni kaNkulunkulu, nomuntu useqinisweni. Uyafuna ukufunda nokukhula. So umuntu onjalo umfowethu-ke lokho ngokukamoya. Ngoba yini? Asixabani sibange izinto zikaNkulunkulu, ezikaNkulunkulu. Kepha mase sihamba ngenyama siyaqala manje sibhekane ngeziqu. Ingakho ngeke ngithi ngiyakubalekela ukuyoba ngaphansi kweqembu lomuntu unless lowo muntu lowo elikhuluma iqiniso ehlezi eqinisweni. Then ngiyongena-ke nami lapho ngijabule ngoba sike eqinisweni sonke. Lithi iBhayibheli masibe moya munye, sibe mqondo munye. Yayibo loo nto. Sibe lizwi linye. Kungabi khona ukwahlukana. Angiyena webandla elithize, angiyena okabani wapostoli uPaul, angiyena okaPetro. Ababethelwanga, ngifuna uJesu. Ngifuna uJesu kuphela. So uyena umuntu ongathi ngiyamkhalela-ke loyo. Mengiye ebandleni nje ngisuke ngiyofuna uJesu mina. Ngisuke ngayanga ukuyokwazana nabantu, abantu ngiyobazi ngoJesu. Not ukuthi ngiyazitshela, cha, ngifuna uJesu uqala ukuthi ukhona. Because ufike lapha ugcina sewuhle kubala. Ngoba yini uzama ukuzincengela kubantu abangamfuni uJesu. Mesithi abantu phumani emabandleni amanga, abantu bacathi mhlambe thina sizenza ngcono noma mina ngikhuluma ngathi ngazi. Mina ngazi lutho. uNkulunkulu ngikhuluma into yakhe njengoba injalo. And iyona lesifisela abantu ukuthi bayamkele leyo mbuso kaNkulunkulu bezoza uthando. Yabona uJesu usifundisa ngokuthanda. Thanda, ukuthanda kuqala ngokuxolela. Xolele. Wafunda ukuxolela-ke. uNkulunkulu siyakufundisa ukuthanda. Ngoba ukuthandile nawe wakuxolela. Yini esifunayo uNkulunkulu? Xolela nothando. Ayikho into ezosingenisa uNkulunkulu ngaphandle kothando. Sidinga uthando. Hayi lokuzenzisa lo leqiniso. Funda ukupha, funda ukuxolela, funde ukwenza kahle nje phakathi kwabanye abantu. Umodele uhambe ngezwi. Ngisho usebenza imisebenzi ngokuzimisela. Ngisho ufunde ngokuzimisela. Uyazinikela emshadweni wakho, uyazinikela. Ngoba yini? Le nto yenza ngeqiniso. Yingakho-ke kuthiwa umbuso kaNkulunkulu ngaphakathi. Akuyona into ozoyibona iza lapha kude noma kuthiwe nansi yalaphaya. Ila ngaphakathi. iBhayibheli nje leveza le nto, lezi ncwadi engizibizile uhamba uphinde uyozivula futhi uNkulunkulu uzofika kwambulela. Jesu Kristu inkosi. Laba abafuna ukubhabhatiswa bazosithinta kule mininingwane lo oyibonayo screen noma uyizwile. Sophinde sibonane uNkulunkulu evumile ngokuzayo. Sifale ngomkhuleko. Baba uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu Kristu. Siyabonga namanje dwala laphakade. Sinika lonke udumo. Siyacela uNkulunkulu usifundise. Usiphe amandla nokuqonda. Sihlale ezweni lakho ngokuthembeka. Usiphe uNkulunkulu umoya wothando nokubekezela. Siphe umoya uNkulunkulu wokuthethelela. Nokuthula uNkulunkulu kuphile phakathi kwethu. Ngabe khona impakamo, ngabe khona ukuzibona ihlakaniphile kunomunye. Kepha wena uNkulunkulu udumo lonke ngolwakho. Namanje sikunika lonke udumo. Lapho singaqondi khona sicela Baba usambulele. Kuze kugcwaliseke igama lakho. Sicela konke lokhu ngokuzithoba egameni likaJesu Kristu uNdlu onke kuze kube phakade. Amen. Amen.